Hello people there, emakhaya there, emafonini there. A lot of people, ngithanda people there. Bafana there, isiphongo mfana wami. Clever yami isiphongo ngiphakamisa me-out ngiphakamisa nje isiphongo nje. Ngigqoke ikasi signature people there namhlanje. Kasi signature. Ngiyacwebetela itimpoto yami lihamba kahle. Gqoka into zasekasi nje ilocal. Angithola ama-out angibambile angibhelela mina. Andadani ukuthi ama-out abhelele bani mina. Andadani umina. Ayi. Samvelele. Hayi nabanye. Andadana uhayi nabanye. Ngedwa. Andadana ungedwa. Yo. Ngoba ama-out awafuni isicefe. Andadana isicefe. Awafuni. Andadana. Bazange bakufonele wena. Shithi bafonele i-clever kuphela. Ngibayibona izinto ukuthi ubani i-clever le. Kodwa mhlawumbe basazokufonela. Mhlawumbe basazokuthini, basazokudonsa. Ungafaki ifoni ku-flight mode. Amaba kasi signature le mani mbamba. Ngicela imnike ikhali elime tu or orange. Khona ngifuna uyibona. Yes people anginawo umona ne. Anginawo umona mina. Ngithi umona. Hayi ngiyazi le lishade ndisile. Anginawo umona. Kodwa umfowethu ngapha since eJordan ethola umuntu. Hayi. Uza naye la e-studio. Isicefe esida isidini. Ungenaphi wena? Ngivele ngidunyene umzimba wonke ngiphethe ukhashiyokha. Yini lento leyidumayo? Inyumoni yini lento yenza ukuthi ube ulunyene emzimbeni? Inyumoni yini le lesifo lesenza ukuthi irash. Ivele ngizwe irash. Isicefe. Bayacabuzana madodi pop. Awuphume endabeni zami ndoda. Hayi. Hayi you too much man. Yazi uburight ungashori. People. And they don't mbazana uhleze la studio manje. Sikhona usebenza. Uhleza la. Yenza siyahleka. Siyakhuluma yahleka. Vele kuthi ngidonto. Namhlanje nje ngoba ngikhuluma i-speak out kanje ngine freedom of speech ngoba akekho. Ophi? Hayi angiyeke ndoda uphume kimi. Hayi so we should senhlukene man. Isicefe bayacabuzana people. Lalela people. Yazi man people. Man. Uyazi lengwenye yethu le. Since iJordan. Istina, uyazi ukuthi babizana ngobani amagama nje bethandana la beza la e-studio. Lo wakithi lo bambiza uSugar Bear. Phuma endabeni zami ndoda. Hayi Intombazane bathi uSugar futhi. Yo people yazi Istina Sugar futhi. Uzeke Sugar Bear. I'm hungry. What's to eat? And lunch. What's to eat? I need to go and buy something to eat. Sugar Bear. Oh, people. Sugar Bear wena. Ngiyeke angifuni ukukhuluma wena. Uyangibona mos. Yo.
yazi khona abantu abashintsha ukuthi uyabona wena uyabonakala ukuthi wena uyaqala ukujona nale ntombazana. People, uyabona ukuthi lamagama ekubizona ngawo, mina I'm not against wona kodwa angiwaphasisi, angabhora ukuthi umuntu ungambiza ngoshuka bear noshuka futhi ubeyibhe bekwenzwani uzobe ushuka bear benezani. Hayi yabona bomkhulu bethu bebizana ngosikhathi nabo futhi leyo nto leyo isikhathi yini leyo nto leyo mayisikhathi yini leyo nto. Yabo mina njengoba bathi ngijona nomthandazo bengithi ngihleli e-sitting room ngithi ngibiza ngegama lakhe mina nomthandazo Zulu ngicela amanzi okuphuza biza nge-engine number mina ngithi nomthandazo Zulu uzoshesha phendula uyazi ukuthi ngikhuluma naye. Labo baby labo umuntu mbiza ngo-baby manje ithi baby uzozwa ubaby wakhona mayiphendula. Yes babe, you know babe I need to change to upgrade my phone. Le magama obaby okuthambisa le magama lawo oshuka be basobe kuthambisa lebo baby love usukuthanjiswa lapho ukuthi ukhiphe usukuthi ukhiphe ngoba why manixabana ungekho ushuka be why shuka be manixabana ngabanga kubiza ngoshuka be noshuka futhi angeke ukuthi seniyani shuka futhi lento yenzayo angithandi ukuthi uthi uhambela abangani bakho shuka futhi uthi uzobuya ngo6 wena ubuye ngo7 shuka futhi. Ay shuka be into transport hey man nonsense umuntu mbize nje mbize khuluma too much. Sindi mngoma ezulu mbize umuntu wakho ngegama mbize hawu ngithambisa ufunani uzishuka uthi babe babe hey babe hello babe I need to buy some babe uhamba nokuthi usufuna ini nonsense. Ngiyathanjiswa ngalo babe nawe uvela ube ingane ngempela gcina uspende 10,000 ngegama lika babe. Talk too much. I'm not against you my brother Khuluma kakhulu. kodwa yekani ukubizana ngamashuka futhi mbiza igama lakhe u-Andile Mkhize. Andile Mpisane mbiza umuntu ngegama lakhe ungaloko ukuthi babe mawangampisana umuntu mbiza ngegama lakhe baby ngoba masenilwa yikho le nto le yokuthi baby unamadlebe amancane masenilwa yonke lento ibhedayo iyavela cha namadlebe amancane wena Andile. Tethudas nekhanda elikhulu asekho le shuka be. Yiko nje yiko people you know people yiko nje abantu besifazane bazoshaya ngondoda must yiko ila magama esibizwa ngawo lawo shuka be no shuka futhi yiwo le magama. Babe indoda must yini leyo nto ngoba kodwa ke le ndoda must ayikho wrong indoda must ningangizwa kabi into wrong yido must usho kubani uthi must yangikhomba maswena 7 phezulu wami yangikhomba masukuthi wena must wrong approach indoda must ubani must yangikhomba wena khomba ngo7 wena ukuthi kwamele la ile ngichune la ile jwayela kabi mangindoda I will see the need and pressure there and try to put effort
try to do what a man's supposed to do. Don't tell me must. Must for who? Ngankombi. Ngankomo seven. Indoda must. Susu must. Eh? Susu must. Which indoda. I love. Ngithanda indoda. Susu must ufake indoda I love. There. Ngamkhohle there. Ufake indoda I love there. I hope indoda we will do. I hope. I pray indoda not must. Hey, izoleni brother. Ngikuso. Hey. Khohle ukuthi ngedwa la studio ngikhuluma nesihlahla. Popeye. Man, if ube i-cartoon wena buzobe iyiphi i-cartoon? Fourth. Mina ngizoba usupersonic mina. How the people lie you.